Dadewethu wena njengoba nihlangene namhlanje nikulethile whether it's memorandum or whatever, ufisa ukuzwa ziphi impendulo yini ofisa bayisho kunini? Engikufisayo ngizobingelela nje kubabukeli. Engikufisayo mina kuningi kodwa ngizosho kumbalwa ngenxa yesikhathi. Okubalekile ukuthi njengoba savota from day 1 kuqala ukubuya iSouth Africa iza kuthina. Kufika uMandela savota saqala ngaleso sikhathi sengigugile kumanje ngiqale ngivota. Manje uma sengilwela ilizwe lethu umasipala mesefaka umuntu okufika esikhundleni sethu kusikhathaza kakhulu lokho emoyeni. Okwesibili since sidayisa siyarenta lapha emafletini lawo lamaflets esirenta kuona aphethwe yibona abantu bokufika. Umasipala akasinikezi thina eyethu indawo kepha sabantu abavotayo sivuka ekseni somama sigugile sihambe sobambula yini sivotele lelizwe ukuthi alibuye lingaphindeli kumabhunu njengoba lali kumabhunu kodwa egcineni umasipala wethu usilahlela izandla. Siyamcela umasipala ukuthi akasibhekelele nathi uma nje asilwi nawo siyawuhlonipha futhi ayikho into esingayibanga nomasipala ngoba umasipala thina besiyini thina esicelayo nje thina irecognition ukuthi akasazi ukuthi sikhona singomama bephinifa neduku singusigada umzila asilwi nawo okufanele ukwazi lokho umasipala uthi asilwi nawo siyawuhlonipha phela nje silwela ilungelo lethu lephinifa nani neduku. Ngiyabonga baba nawe uthi awuzohlanganyela nabo kutheni wena cha uhlanganyela nalabo besifazane bephinifa neduku? Ngibingelele mina abalaleli ngubheki wakamthembu uorganizer wephinifa neduku. Into engihlukumeza kakhulu ukuthi abantu imembers zethu ziphuciwe amaphemithi zakhishwa emsebenzini. Umasipala wawe ukuthi uyawayeka amakwerekwere and ngifuna ukwazi futhi ukuthi kuza kanjani ukuthi umuntu okufika kulelizwe kube uyena onephemithi kube uyena one rights umhlali wala angabe nawo ama rights. Umasipala ubaxoshile abantu bethu abasebenzi sinabantu abangasebenzi njengoba sikhandala umsebenzi siwe sikhandela ukuthi abantu abangazenzi izinto ezirong abasebenze bakwazi ukuphilisa imindeni but yena uyabaxosha. Okwesibili understand ukuthi umasipala engahlangana ngoba umasipala naye umbona enza kanje kwayena imembers zakhe osibongile babeke banamaphinifu abawabekayo emgaqweni kodwa bayasebenza kamasipala. Lokho asikufuni sithi phansi ngalokho. So umasipala sicela ukuthi wonke usigada umzila awudedela amaphemithi wonke usigada umzila awulandela ama-bylaws akamasipala. Thina sinankinga nokuhlonipha umasipala kodwa umasipala yena ukhombisana ukulwa nathi ngoba ubona ukuthi sizoveza yonke lenkohlakalo yakhe yokuhamba egwazisa abantu ethatha o4000 o5000 edayisa istand. Yilokho okusiletha la namhlanje ukuthi sithi phansi ngecorruption ka business support phansi. Thiwa phansi ngecorruption ka business support besikhona si Durban Network. Danko.